Mntanami, yayibona-ke into angikhipha kuzona. Ungathuki mntanami. Ngiyayitshela fresh bani. Ya, Yini-ke leya manje? Moses Mabhida leya mntanami. Oh. Yadlalwa khona ingqamu. Oh, hayi hayi. Hayi. Ya. Manje lo shushu luna. Abani? Ah, akusiyo ushushuluna lona mntanami. Yini manje? Lana futhi khona into ohamba ngayo if ufuna ukubona i-view Oh, phansi, yabo. Uzwingi. Yabona mshanami, awuthule. Enza ngathi mfethu uwumuntu owaziyo le ndawo. Ngisho ungayazi phela. Yabona manje usungikhatha nabantu. Bawuthina abantu. Ha. Mshanami, iyona-ke impilo le kade ngiyiphila. Ubona ku-TV. Akusiwo umfula lo mshanami. Hayi, helicopter-ke leya. Yes, uza lapha. Usangibona, nje eyodwa usangibona. Hayi, vele ngakuhluphi. Ukuthi nje angishana. Asitshele intombazane. Ya, sebuhlungu. Sebuhlungu. Yabo. Yabona nje namhlanje. Ya, decide kahle ukuthi nje asike sishawe umoya. Hayi bo. Kusonzani la? Ayinami nje namhlanje. Sure. Sure, mfethu khambani. Ah, mfethu. Yasenzi labajita ngibabheka senze nje imini yonke izolo. Hayi angibatholanga. Ah, mfethu ngempela mfethu ngabe ngizile esipanini mfethu. Nami bekhona izinto ezingibambile la. Sure mfethu. Akhululeka. Uyazi na, isipani sami sifakisha isipani. Sure. Ingenxa yakho. Ngena enkingeni ingenxa yakho. Nayi le mpatha le. Oh. Oh. Usuyaphila ne umnandi. Usuyahamba. Simi? Usuyazenzela. Sovele uvuka uhambe nje. Yeah. Esikhaleni nje. Phela vele ngiyindoda leca. Kodwa hayi Qiniso. Ngikubonga mfana ungisingisile. Bamba ithanga. Ekule kona sana. Ipintshi zami, uphi umshini wami? Yazi engingakubonga mina ukuthi le ntwana le yakho ithembile ukuthi ukuba angiyibonanga futhi isibhamu lesi ngaba sisekho mhlawumbe nje ngaba sesikomuzi. Yewena. Kungangaki ukuthi uma ngikhuluma nawe ungitshela ngabanye abantu? Eh? Kungangaki? Njalo nami ngikhuluma nawe ungitshela ngabanye abantu. Mina ngikhuluma nawe ungitshela ngabanye abantu. Eh? Athi kukho ukuthi sengihamba inyawo sami nje. So kungamele ugade ungithatha kwakho noma kwakho. So manje kumele sihloniphane omunye nomunye. Amenyawo zami manje. Yes, ngisize kodwa ukuthi ngibamba kanjalo. Ngisandlo nje. Naso isibhamu sakho. Uba sesihlahla. Sinaso isibhamu sakho. Ekule khona usungiphuza inyongo wena. Asiqinise ungafuni inhlavu le engiyifake la. Khale kuwena. Sewazidubula manje wena. Kade ngakwazi. Ifake la mfana wami. Ifake la mfana wami. Isibhamu sakho ngabe uyasifuna mfana, usisuka kangingasikhathi sokudlala mina. Lalela-ke mfana wami. Wena sowakhuluma ngendlela le okhuluma nami ngayo. Uqale manje ukhuluma kanje. Ngoba ususindile. Yazi mfethu mina ngiyakuhlonipha la kulo mngani kahle kahle mina ngifuna usibone ukuthi sibaqeda kanjani abafana. So wena uma ngikuhloniphe nami khona amasimba wakho wakhuluma nami kanjalo. Angiyincengi mina. Mina nangabe sihlanganisa ukuqala sokuqeda kanjani inja umuntu. Ngikhuluma amasimba mina. Usho sakho lo. Oh, ugqoka ngizosigesi take your guy. Hey awungazi mfana wami. Engiyokubulala wena yazi. Kathisana ncane boy. Hey, remote up. Remote. Efusak wena. I like the boy. Awubuthi golobo. Isuka ngikhohle kusentambama. Nawo futhi sawahlale ekherini. Iyasiza nalokho. Hayi noma kuzoqhamuka umbalala asho mhlawumbe umsanele uzoqhamuka. Ah, sanele. Noma uqiniso. Kodwa uzwile lapha mhlela ukuthi umnandi kanjani elwandle. Hayi bekumnandi mfana. Hawu. Into eningi nje manje ngangizwa beyikhuluma kodwa manje ngiyazazi. La usuzokwazi ukufakaza mina ukhuluma olwandle. Cha, kunamagagasi impela. Kumele yasheshe uyothe. Hey, Moses Mabhida leyana. Oh, uthe Mabhida. Lapha dlala ingqamu, yila ngidlala khona ingqamu lapha. Ngibona la ukuthi. Hey, hey. Hey kodwa yabona le phela kade ngikwenza nje. Sangincane sakhuphula. Awuzokhipha intombi yami. Hawu, nami bengicabanga lokho. Yabo lapha ngizobe ngiyikhiphe yami. Uthatha manje imali futhi. Hawu, uyasebenza. Wathi nawe ukhishiwe. Ubukhishiwe mina usukhohliwe yini lokho? Mina ngithula ngakubuka nje ngoba nami nginalela imidawo ethendlini. Ngisazobe ngiyikhiphe intombi. Awuthi bheke igadi lapho ngikhokhele. Ngiyadlala umbona nje. Ingakho ngifike ngikhiphe. Ngiyadlala Ukhipha wena. Ngiyadlala uyiza mina. Uqala kanjani ngemali? Uyazi nje sishoda ngayo yini wena? Hayi kodwa fana ngibonile kuhle lapha ke nami yami ithekeni. Oh, siyangivala manje. Yazi kodwa futhi lapha elwandle ngathi la. Athi ngibabonile labafana la. Hayi kanti lutho-ke basenza yena yini. Ungamuzwa ubuhlanye. Hayi, ukuthi phela futhi umuntu usawalindela noma yini manje yabo asazi ibo bona labafana. Ingqondo ixovekile. Into yakho uhamba usukela abantu. Yakuchaza manje. Hayi, hayi. Kodwa phela mina-ke uyangazi. Ngiyoqeda ngalabafana. Nazo nangu umuzi engimaziyo. Ngibona ke lesi sibhamu. Basazi. Sesisodla iqiniso and somshaya ikhanda. Nami umakhehla ngisamcikile. Usangicikisa ngimla. Ngizoqhuma umuntu omdala kuthi ngisishe isifile. Lokho kumakhehla kuhambe kukhuluma amanga ngami. Lokho ukuthi kwangishaya kwangishaya. Sakungimla. Ngifuna ngikuphinde. Ngikuphinde angazi ukuthi ngakusho kanjani inhlavu. Nangu Awu hey mfethu. Asukusho la la. Oh lapha ezweni. Hey Balizwa lolu daba. hey. Usengimla. Angibaphikisa abantu. Sengimla. Banganaki ukuthi wena nokulwa. Yebo. Ngamshaya la. Ngamqalela futhi ngempinda futhi. Hayi namanga bakushaya. Awunjani? Hayi laba. Ah muzi mfethu awunjani? Ngamqalela ngimbambe. Sekumele ngihambe kodwa manje. Ngizokubona sekuthi. Masha mfethu. Uzukile mude mude. Isifamu samaqwakhe. Ngiyahlupha lokho. Awu. Inhlanhla labafana bengahleli. Yabo lo mjita uMose. Yokubhodla inhlamvu. Ngiyambona. Yalo mfana omncane kuthiwa ukhekhe. Kuyasho ngempela ukuthi banyamalele lezi zinsuku. Izolo bebengekho. Nalo mfana lo sanele bengekho. Ngeke khona okushaya amanzi. Kanjani isitha sami nabantu engihamba nabo? Same day nje abekho nje. Leli bishi leli nje usane ngitshela engidlula udoti nje. Udoti nje. Yo. Ma. Mama bo. Dad. Uzothola. Bahlahle sikhipha. Umuzi fanele ngisuse kule ndawo ngoba ngiyambona ngasithethe yakhe. Number one, ngizosusa umuzi. Ene ngimsuse ngimsuse. Kufanele ngenze isiqiniseko ukuthi ngiyaqeda. And futhi ngathi kuningi kuningi la. Kufanele ngigudluze laba. Kufanele ngimgudluze. After ukuthi ngenze yonke le nto le, ngigudluza kabani oseduze kwami. Bonke labajita engihamba nabo. Cause manje ngibukeka ngathi bukeke ngathi bayimpimpi. Ngoba kuyacaca ukuthi bangathola izinto. Sisi lapho kufanele sebe combination. Khombe ngahlukene. Bazama ungapheli ngoba itshela ukuthi ngiyenzwa ngisho abakhoshokosho ababenzayo mina njengathi. That's why kufanele naye. Athi juta nginike yona meqhamuka la. Khona kushaya manje. Abasho bathi. Asimasha. Bazongithola kahle abafana.